Oba abawu-3 kule scheme njengangisuke nazo ngokwebugebengu sethu selenkundleni basala khona enkundleni engangokuba nami ngahamba ngokucacamezela sengilandwa kwenye indawo ngoba sadubuleka ngale ndlela emi njengoba laba abadubuleka basala same time mina ngashayeka 3 la onyaweni lodwa yakhala la nje maseleni yakhala ngezansi kwedolo yasheqa kaleni ezansi kwangahambeka ngokuthi ke phela mfowethu ngangishilo ngathi it's either ngiyayenza or ngiyafa because khona ukumphefumula kuphumi ngiyazama ngiyaphambili angihlehlelele emuva ngiyaphendula nami ngiyaphendula ngiyahuduleka ngirole kanjalo ngikhala katheke emobile ezihlahleni la kunezihlahla futhi cha komgaqo ngikhala katheke phakathi la kulo konke kwalento ekuthiwa umhosha ngene umhosheni la ngizwe zisho phezulu khiphe okuncane lokwesipolipoli sefoni so ngesikhathi usuboshiwe ukuboshwa kwakho kokuqala ngabe bukhona yini umzimba mhlawumbe wabhekana nabo ngaphakathi mawukhumbula nje hayi kona akukho kangako kuyikona ukuthi phela usuke sokwenye indawo ongayijwayele yabona kunalezo zimo zesikhathi like uvuke ngo3 ugeze ngo3 yabo wena ugeza ngo3 awujwayele because ubini uyazi ugeza ngo12 nango1 yamina awunankinga but manje la singesikhathi sokuthi fa uhambe uyophaka manje isikhathi kuyaseshwa yabo le moment kuyiyo eba hard kakhulu yiyo leyo yesearching ejele hayi yokubalwa kwabantu yabo banje nikhishelwe eminyango nonke nikhishwe nezipantshi zenu nithwale ingubo yonke into nje ethi wena uyiphathe ohlala lapha kwiBenny Plaza ngaphandle yabo useshwe kuthathwe yonke into le engafundakala amafoni yokwa insango nani etholakalayo sometimes kutholakala nembese kwabanye yabona so iyo leyo ke eyayibe hard kakhulu isikhathi nje esibanzima ejele emophakathi ikakhulukazi ukuthi ke thina sithi siyinombolo ejele ungena vele usuyinombolo nganti mina ungena kwami ngingenanga ngiyinombolo kodwa simo engiyiso actually mina ngiyena umuntu othi mohleli naye mhlambe ungamjwayelanga ungangazi kube nokuthathana kancane ngendlela yokukhulumisana abaningi baye bangibone njengomuntu onesizotho ophilayo so leyo nto iyodwa iaccount ngangokuba iyona engivulelayo futhi inhlala kahle kwezinye zezindawo engiyaye ngifinyelele kuzona ngoba umuntu enginometha kuthiwa yena ko right lo muntu uyahlanya lo muntu isitawa sendawo but mina angizi ngaleyo advantage ukuthi yena lo ukulesimo yabona mina ngimthatha ngimfake enyathelweni zami yabo ngimfanise nami ngithi mina njengoba mina ngithi ngiright which means naye uright ukuthi yena ukanjani okwakhe lokho kufuna yena mina ngihlangane mina ithi ngimhloniphe hezi naye ngihloniphe shuthi ukunaka indaba zakho kahle kwesinye isikhathi kungakuvulela iminyango eminingi kakhulu yabo nje ngakubeka njengama blessed izibusiso lezo zemhlanga emihle eziphindaphindiwe zokuthi ungafocus entweni yomunye umuntu awuzama ukufocus entweni yakho leyo nto iyodwa ikupha esikhulu isifundo if nawe vele ingqondo yakho ithe ukuba wise if uvele ke nawe ibandla Nkosi yami phela ngoba njengoba ngisho ukuthi sitaliwe sometimes ukudalwa uNkulunkulu not ukuthi mhlambe wena wasukwaphuza utshwala kakhulu so wazwaba addicted for itshwala maybe vele yiyo impilo yakho yayidalelwe iyadalwa yahlelwa ngaleyo ndlela uyabona ukuthi hayi lo simbekele mhlambe 20 years nje idakelwa nje ingenanqubekela phambili uyabo ingakho ke nami noma sengila ngikhona njengamanje edrugsini yabona futhi thinta indaba abanye abafethu baye babuze indoda wena neminyama ngaphi mfike nini la yongena
Finini emgaqweni yabo abangangazi mnganami dala emgaqweni mina almost 15 years ngihlala la noma ethi ngingahlalanga lo 15 years wonke full emgaqweni ngikade ngiyisekhaya mhlambe yabo isikhathi kodwa emgaqweni nje ngingasho ngithi nami uyakhona ukugahlela iCalbot engishaya ngivuke khona nami lapho kulo local board yabo but ngesimo sokuthi ngidedela igazi ngikhulula inhliziyo actually ngiyamukela mfowethu yabo ngiyamukela isimo engibhekene naso ukuthi lesimo lesi ngikusona manje kusasa mhlawumbe ngeke ngibe kusona like nemali if ungasebenzi ufana nami nje nguSkhotheni hleli emgaqweni angisebenzi but imali ngiyakhona ukuyiphatha sometimes ngiyiphatha ngalendlela engangokuba ngingaholela abasebenzayo iningi labantu abasebenzayo mina ngingakhona ukubaholela makuthiwa angenze ngalendlela engenza ngayo njengoba ngibhema but ngingabhemi yabona liningi even elisebenzayo kumanje livuka mhla namalanga lishayo 626 engingaba nesaral engaphezulu kweyalo makuthiwa scout amasaral end of the month yabona ngoba manje mina ngosuku mhlambe ngiyakhona ukudla imali yize ngingenanani ngeke ngisho ukuthi mina ngosuku ngiyawudla 200 because izinsuku azifani the second thing angiseyena lo muntu othanda ukuthi ahlukumeza nabanye abantu sengiyeke ngithanda ukuthi yonke into engiyenzayo ibe right simo sokuthini futhi nalapho ngenza ngaleyo ndlela manje simo sokubhekela isimo sami ngoba if ungumuntu khona lento ekuthiwa yini ibizwa ngepersonality hayi lento personal yabo leyo nto hayi imfihlo yami le futhi into edinga mina nothi ukuthi wena ngoba umngane nami ngingayishare le nkulumo yabo khona esizisherayo khona kodwa lezi kuthiwa izipersonal lezi ngeke mhlambe zidinga umndeni yabo umuntu engineshow ukuthi ya sigazi linye nalo singayixoxa leyo nkulumo yabo into ezikanjalo so mina ngiyamukela mfowethu kahle nje yonke into ngiyayitshela ukuthi hayi lokho okwesikhashana leli cala la waqinqobe kanjani lagcina liphele kanjani no leli cala la ngithatha isikhathi ngoba manje inkinga ngiyaphuma ngebhele ngibuyele ekhaya ngihlale so mangiphuma la ngebhele iyoqala inkinga izoqala la angibuyeli ekhaya straight actually mina yabo ngisemgaqweni bafuna ngiyaye ngithi ngingcono njengoba ngile mgaqweni because angithandi ukuhlala kamuntu noma ngathi isihlobo sami angithandi ukuhlala kamuntu it's much better ngisemgaqweni noma ngibe sekhaya straight so manje mangiphuma ejele okokuqala ngizange ngasho ukuthi ngiboshiwe ekhaya shuthi ngingasho ngithi abanye bomphakathi abasazwelana nami abakwazi ukuthi basheshe baphuthumise izingcingo because mina ekhaya ngangingedwa that time angihlala ngedwa sometimes nje ngivakashelwa intombi yami kuphela so ngihlalela ngedwa bona bonke abasekhaya bese Cape Town yebo ngoba isalukwazi sasingabona emehlweni kwasuke kwashona intombazane eyayilama mina ezaloma mkhulu yashona ngendlela engabonakali kahle isho nesalukwazi ngokucabanga kakhulu sashawe lento ekuthiwa overthink la sanyukwa i-stress shukela yonke leyo nto zabo ama-BP hyper pressure sangabona blind sahamba izibhedlela zonke South Coast yonke izibhedlela zakhona kuthiwa ngesikwazi ukusizakala i-BP pressure iphezulu kakhulu ya-BP yakhe ngeke akwazi nje ukwengula amehlo lo muntu ekanje futhi umamkhulu end up ethi ayingeke angikhulumisane nomkhwenyana sikuthathe wema sikise ngale ngakuthini eCape Town odokotela base Cape Town bavunyiwe even iTheku makuthiwa khona la linenkinga khona isibhedleleni nginalo lolwazi lokuthi engathi kupikwe yona eCape Town ucelwe wakhona udokotela avakashele eThekwini azosolve leyo nkinga ababhekene nayo lapho so sayahamba isalukwazi futhi nangempela sasizakala ngoba ngikhuluma namhlanje siyabona si right so njengoba sihamba sishiya ngale ekhaya sishiya
umfethu ubhuti wami umdala sishiya yena nami. Lo mdala umuntu oyithandela utshwala njengoba ngisho nje ukuthi asidalwe ngeindlela ezingafani. Thanda utshwala yena nje uvuka ekseni ngo6 shaya ama-piece job lawo, hey ucenta kabani, ubiya ifence yakabani, yabo wenza ukuthi kabani, ama small jobs nje lawa snacks, thole lo 50 rand, 100 rand, 200, yabo leyo phuzele ebhemela. Uzohamba maybe ngo6 uyozabuya ngo11 12 ebusuku 10, yabo anasikhathi. So umuntu kahle kahle bengingamcount, yabo ngoba even ithenga something ayikho into engathi uyayithenga, yabo noma ethi angathola lo 200 thola lo 50 rand, ayikho into ayithengayo ngaphandle kwento mhlawumbe engasiza yena ngaleso sikhathi, yabo. Kodwa futhi nakhona ngingenankinga naye ngoba bengena futhi umuntu othi methenga into mhlawumbe ethi hawu ukudla kokho la esingakudla, yena unalo lo sent, hayi uzohamba wethenga uhalf ekubeni mhlawumbe nawo 20 rand wesiphelele isinko, athi uzothenga uhalf ngoba uyena olambile. Cha, uzothenga isinkwa nje siphelele lofu sidle nje sonke esikhona. No ngisho umakhelwane efikile mfowethu ngoba besikhonza ukuvakashelwa kakhulu abafana laba bangaphandle abangani, yabona khonza ukuvakashelela ke njengoba kade ngishilo nina segcina nomoya omuhle kakhulu. Mina ngiyazolana nomunye umuntu, angithandi ukubona omunye umuntu ehlupheka, yabo. So ayisihlale kamnandi nomfethu noma ezenzela lento zakhe, so ngizicounter umuntu oyihlalela yedwa njengoba badala bengekho, ngoba anything eyenzekalayo la ekhaya even bona befuna ukuthola about ikhaya ukuthi kwenzakalani, yimi umuntu abamxhumayo, bafonelana nami babuze mina, hey kunjani, nehleli kanjani lapho, kwenzakalani nje, isimo sinjani, yabo into ezikanjalo. Hayi inkinga ayikho, yabo. Mina always inkinga ayikho noma ikhona, ngoba mengibona ukuthi vele le nkinga ngisho ngingakwazisa awunako uyisolve, hayi ku right, mina ngizozenzela iplan ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ngisolve leyo nkinga, yabo. Hayi ngiphumeke futhi ngejele ngihlale kakhulu wami la kanele khona kwaMadlala, nje susho zithini yena uganele kwaMadlala, ngiphumela kuyena, yabo. Nanokuphuma ngale bail mina ngithi ngifonelanga muntu, ngangatshela muntu osekhaya ukuthi ngiboshiwe, because ngibuka le case as i-case vele efanele ibhekane nami, ngiyimele kuyona, nginganonga ngifuna usizo lwabo, yabona. Hayi ngizwe ngumemeza khona uklina zike ebiza uMagadu uDlamini, uMagaduzela, hayi memeza shows isazi. Yabo ngokuthi ngangisanalawo mapain noma ethi angase ngiluleme, yabo leyo nto, kodwa awuthintekile. Ngangithintekile ngineloku okunqenqe, ngithumela umfansi uvela lapha ewindini, usho ukuthi ula usazi. Hayi avele mfana, hayi Makhado, hayi ulani usazi number 6, okay, hayi umtshela aqoke usazi. Hawu awuzibe zishike izisebenzi, hayi uyaphuma ngeNtaliyana, hayi uyaphuma mfowethu, hayi sosikhonzele emnyango. Bafethu ngazi, yabo, but ke if kukanjalo hayi kuzoba kanjalo, but kuyenzeka futhi ukuthi kuthiwa iqoka kungashiwo kanye ubizwa i-accusation yothatha umnyaka ejele. Yabo leyo nto nje futhi into ezenzakala, ngikhuluma ngento nje sekuyangenzekela mina kwi-second case yami, yabo. Ngigoqeza khona lezi ngifake ngendlela nekhaftin sabo kanjalo, ngibanikeze ngiphume nge-reception, i-reception ngicikiceke yonke into. So lapha awukhoni-ke ukuthi uphume ungambonanga umuntu ozokulanda, fa uqale uye kwenye ilentuzane eyiglass nje nibonana ngale kubu ilukuza yakhe, signature yakhe uzikhipha wena ngesignature yakho, ozoyisignature ukuthi ya lo muntu angakuthatha la, because abafuni futhi nabo kuba nenkinga egcineni, ngoba ngithi kuyenzeka ukuthi for example sizobophana nawe sobabili, ngiboshwe mina usemnyango wena, ngokuthi ngakwenza kabi usacasukile nawe,
lo usaphila nje obele ejele kodwa ngiyabonga umoshile mina impilo yami mhlawumbe kanjena nje tuyena futheka akafe manje usengakwazi uphinde mhlawumbe uzongilanda ungibhekele noma uthumele umuntu ozongibhekelela yabo ngiphume nje ngithathwe yilowo muntu kanti sengithathwa umuntu oyongenza kabi mhlawumbe uyonginquma uyongibulala yabo into kanjalo so naba avoid zonke into ezikanjalo that's why bithi qale nibonane nomuntu ozokulanda uphindeke usignature phansi ukuthi ngiyavuma yes uzivumele wena ukuthi haya ngingahamba naye hayi nami ngibonane weminayo uyamazi lo mama mina hayi salikwazi lami lesi ngiyasazi noma sekuthiwani kodwa ngine 100% sure ukuthi ngeke bakwazi ukuconvince sona ukuthi songikhiphe ejele singikhiphele umuntu ozongenza kabi ngeke ngoba nami ngiyenza kabi kanje ngiyabazi kodwa futhi ukuyibona abantu engithi laba bawo showcase ukuthi ngisho ungafika no 100,000 unango awuna kuconvince yena lokhu mina engimconvince ngako shithi kuyamanelisa kunaloko wena ongafika nayo noma ethi ngathi ungaphezulu ngokwenza kwami kodwa ke ngineshock ngezimo ezithize ke sezenzekile esidlule kuzona ayi nginayo anankinga ngizophuma naye lo hayi salikwazi sami lesi sinankinga ngiphume futhi kanjalo hayi singitshele ke siphuma ke la sihambale emarempini siyophuma gate ngitshela hayi ngifakelwe Cape Town imali umkhulu wakho ngale wathi hayi angizokulanda sezwile uboshiwe yabo ufakelwe 700 but bengenayo isho yokuthi ibail ngayimalini actually befaka lo 700 rand for ukubheka kuqala so luckily ngithola ususejele sengiend up ngithola nanokuthi vele unebail the second thing le mali futhi ingaqualify ukuthi keep that's why ngimane ngisase ngikhipha yabo no hayi usebenzile ngibongile ayi ngitshela mina mhlambe sisahamba unaye ukuya kwakhe for isikhashana ngokuba vele ekhaya ngale akho umuntu maybe usafuna ukwenza lezi zinto zizenziwayo ke mawuphuma ejele kuthi uhambe uyohlamba ngamanzi lapha na iswash or umuthi thizeni or ungena olwandle yabo so abaningi bayenza le anti yenziwa actually nabo ile ngekushiwo njalo ukuthi ukuvala ijele but mina ngiyiboni le nto necessary because akho kuvala ijele if uvala ijele wenzani uvula ibhokisi ngoba phela if khona lento ethi uwotaya if uvala ijele uzivulela ibhokisi ngoba manje ngizokwenza ubugebengu angithi ngilivalile ijele ukuthi mina ngiboshwe futhi ngithi angenze njani angifi yabo ngiya lapho ngoba phela if uvala ijele ngizolivala ngani ngomuthi noma ngaleso siwasho nama believed in show hey siyasebenza lamanzi lawa ababubani uyasebenza lo muthi mama bani yabo lo uyavala wena ijele ngisho amaphoyisa ngabizwa ngeke afike ijele olivalile lapho abantu benza njani bayakushaya bayaqhubezeleka njengayo le story ngisikutshela sona ukuba ngangishawa amaphoyisa maybe 2 to 5 ekseni azayifikela ngo past 5 ekseni yabona manje shuthi kube ngase ngikholelwa kuyo yonke lento yokuvala amajele yabo shuthi ngangingaze ngife ngafiki yabo ngoba phela that time engafika abantu banobeshayile yabo lento kuze kube yiyo abanepower ezwakalayo yokukhuza yabo ngoba nometha kukhona kulabo bantu mhlawumbe usekubokwe sewushayeke ngempela yabo sekucabangela naye nometha bemuzwa bekhuza but kuye kube khona lo yedwa ozoziqhamukela nje yabo noma ukade vele ngekho yabo kwenzeka ukwenzakalile uzoqhamuka late ngesikhathi sakhe yabo qhamwena yawu sitatazela nesitina noma inesivalo sestampo kaxhafa wamana shaya kubikanye uvade vele uyishayela yabo yena ngokuthi naye bethu uyefuna ukuzanelisa kanye so hamba ngesandla sakhe yini ke into ozenzele wena yona uvalile ijele mina into eziningi bafongikholelwa kuzona yabo ngiyazenza phela that time thiwa enza ukuthi ngenze
ngenze ngayo leyo nhliziyo futhi yokungakholelwa ngoba mina nginayo leyo nkolelo ukuthi into vele if ungakholelwa kuyona ngeke yenzeke. Yabo nje umzekelo osheshayo khona lento ekuthiwa ukinyeka ifulele yabo uphuphe kabi engathi ukinyekile but uyatry uyamemeza kodwa silele mhlambe kanye kanje kodwa ngikuzwa yabo leyo nto angikuzwa mina ngapha mhlambe ngikubona nje nonyakaza unyakaza kani wena uzothi mosongitshethi hayibo kade ngikumemeza lana yabo ngikinywa into nje leyo nto ekhaya maybe actually bonke beside laba bezemva kwami laba nje abadala uma ubani mfowethu bonke salikwazi kwasani seyikhale ngayo bonke bekhalile ngaleyo nto ukuthi bankinyeka bona bankinyeka abanye bakinyeka ngikhona endlini but mina only mina ngasho mina yonke le nto mina ngeke yenzeke le nto mina and ayikaze angiyazi nokuthi ile feeling yakhona ufila njani kwenzakalani ngoba really angiyazi yabo yina angikholelwa vele kulozo zinto ukuthi ngizoma ngokuthi ubani uyangithakatha hey ubani uyathakatha awubhekisisa isimo sempilo okuyona vele ubese ubheka ingcindezelo ophezukwayo ubese uphinde ubhekisisa isolution ukuthi ingaba kanjani ungenza njani ukuthi uthole isolution yaleyo nkinga obhekene nayo ngaleso sikhathi ungajahi ngokubhekela ukuthakathwa nani because that time ubheke indaba yokuthi uyathakatha either more uzifake engcindezini ngoba uzokwenza ezinye zezinto ezizokunika inkinga imithi ihamba ikusinde yabo so usinde umuthi ozifake wena kuwona yabo into kanjalo so nje mfethu so ile ngizama ukuthi ngicacise kuliyona leyo nto ukuthi ukubhekela into yakho kubalekile ukuzicabangela wena futhi kubalekile yabo uke wathi kunendaba lapha so yabo la njengoba ngiphuma ke jele ngiphuma ngibuya ngibuyela ngala esalikazini lesi singilandile kungilandeni kwaso ayibo ngiyathola ayingeke engathi ngizohlala naso siyangitshela phela hayi ndodana nangu 10 rand wagwayi lalela nangu 10 rand wagwayi uzobhema kugwayi la yabo manje okay siyafika around 5 fika nje ntambama 10 rand wagwayi lo uzobhema manje okay kuyoze kuse ubhema la lo 10 rand nakusasa ngizobona futhi ngikuzame ngento encane hayi ke lento zenu ke ezinye ke nje hayi uyayibonela wena nginongihleka kancenza kodwa Nkosi yami ukubuyazi mina ngengikwazi noma ethi angakhipha 100 rand ngosuku mina angikwazi ukuhlala kamuntu ngesizathu esi1 kamuntu mfowethu ikamuntu uyalizwa negama kamuntu kuhlezi kunenkinga always zabo ezifamily yabo even wena uzoba enye yazo lezo zinkinga ekhambeni kwesikhathi noma ethi bangakusitha kanjani ukuthi bayakuthanda but uzogcina uyinye yenkinga zabo yabo lo khona uzogcina kodwa nobani nje umthelela nje yabo lo the worst part mina ngiyabhema yabo njengoba ngibhema angikholakali kubona konke engikushoyo noma engithi ngiyikona noma engikwenzayo sometimes if umuntu ezobeka ifoni yakhe la mase ebuya sekhohliwe ukuthi uyibeke la usayibheka la yabo lona ukuyibheka kwakhe la ngeke afike aphenye abhekisise aphenye cha uzothi inhla ayikho athi nango ke lesikhotheni sehambile nefoni yami yabo ukuthi akakabheki usabukile empeleni ukubheka nokubuka kuhlukene usabukile yena akabheki kodwa sethi usikhotheni uhambile nefoni yakhe actually lithothi mina ngingale mhlambe ngaphandle but niye bayiliyondlo yabo ukhuluma nje ngiyamuzwa yabo lapho uthi mina sengiyahlabeka ukuthi manje mina sengintshontshiswe yena mhlambe beyitshetha ngizwa sekuyaba kuyaqhamuka ingane ihede nayi fani yakho auntie noma bhuti yabo manje seyayithola sekuzoba nzima ukuthi aphinde abuyele kumina athi hayi ngiyitholile mfowethu ngiyaxolisa yabo leyo kwama lilodwa lizoba nzima
actually lokho sekwenzekile futhi nabo kaningi. That's why ngihlezi ngithi ukuba kamuntu, yabo lona ngilethe ekwini namhlanje, ngifike late ekwini, ngifika ngomsebenzi. Ade ngikhala izolo ngihleli nentombi yami lapha nomunye umfethu ngithi yazi angikaze ngahlala almost unyaka endaweni ngingasebenzi. Ngihlala 6 months 8 months ayingibona ukuthi ngiyahamba kuleyo ndawo angihlali ngoba ngisebenzi. So angifuni ukucela inkinga yami, ngiyanginyanya kakhulu ukucela ngoba ucela ikona ukudalulela inkinga futhi. Shuthi okay la mangibuya ngihlala ke la ayi ngimtshele kodwa nalogogo mina uthi awuzama ukubayitshela ukuthi mina angeke ngikwazi ukuhlala la, yabo. Bazama imizamo mhlawumbe ukuthi bangifakele noma lo 500 sengiyozibonela mina ngithenga igrocery encane ngami ngiyibuyelele ekhaya ngihlala ekhaya. Mina ngiyakwazi ukuhlala ngedwa ngilimanage kube ngathi siba u15 20 esihlala khona, ngibe ngiyi1 kulelo khaya, anginankinga, ngikhulele kulona, ngilazi njengoba ngizazi ngikwazi ukuthi ngiphume ngigijima ngicimezile ngiyongena kwenye indlu, anginankinga ngendlela engilazi ngayo leli gceke. So ayikho neyodwa into engangisinda noma engaba nzima. Mina even ikuthiwa ubani umthakathi uhamba phambili osezingeni eliphezulu kakhulu undiza mina kapha, hayi mina kodwa ngikhona ukuthi ngihambe ngiqonde kuyena ngihlale naye phansi ngimtshele lalelakhe. Uma ungafuni ukuthola useyinkingeni, yabo, ukususa inkinga kahle kahle eduzane nawe, awuzama ukuthi uqala uhlukane nalowa muzi lo walapha kaNozibani. Izikithi lapha yakuhlala mina khona. Mina ngeke anginayo inqa yakhe, asinanqa nawe, kodwa once mistake ngezwe kuthiwa wena noma wabonakala, mina I won't spare you, ngizokunquma, yabo. Ukunquma kwami ngeke futhi ngikunqume bese ngicwala amathafa, uzwe mhlawumbe uzwe ngathi uzwe indaweni ekuthiwa ugcwala amathafa umlisa obe mina ngizokunquma manje ngihlale la eduzane nawe, kufika amaphoyisa ngizilulele mina izandla, ngingene uzankosi, ngingene mina evenini, ngihambe ejele isekhaya, ngihlala ngikhululeke mina, ngihlale embhedeni ophezulu mangithanda, nginankinga. Wena ngisho singangena nawe ejele ungafika ulale phansi lapho ulaliswe ngodonsi inja lengubo yakudala encinzayo, ngami ngiyelalela ngeshide lapho elinuka kahle noma uphamphamu wengubo home choice, yabo. So I won't compare with me if sesingenele ejele. And same time ungangithusi ngejele, ngingahlala 50 years but ngizophuma. Second thing, ngizophuma ngiwumqemane better than wena ohleli la ngaphandle. Wena udla yonke inyavu yezinto, thina sidla ukudla okuhealthy, no matter kungathi kuyabheda but ku-health ngoba isiqiniseko senziwa sure ukuthi kuyahlolwa, yabona, into enikwe isiboshwa ihlezi izobhekwa ngeseliphezulu, yabo. So manje nje ungangenzeli-ke mina into engingayiboni, le nto ngiyizwayo ukuthi wena uyayenza lapha ekhaya kanjani since now, cela uqale nje uhlehle kuyona, yabo, mhlawumbe usungacabanga kwenye indawo. At the same time futhi iningi sengiqondane nalo kanjalo liyalalela, engangokuba futhi ngempela aliphinde lingene kumanje ngikhuluma khona ongangeni ekhaya. Engamtshela ngikade ngihambile futhi nami ukuguluma kakhulu esezoshona, ngoba esezoshona ngakuyimina naye nesalukwazi sibathathu before ukushonela ingane encane yadinga lami intombazane. Ngagule kakhulu, yabona ukugula komuntu ugcina ungasazi uphethwe yini. Uzothi yabuza ukuthi kahle kahle uphethwe yini, athi ikhanda. Ikhanda nje liyafa. Okay, ngizozama amaphilisi. Hayi imali anginayo phela, hayi imali azikho, noma usalukwazi asiholile nazo, imali ayikho. Kulungile phela, ngishongo vele nami ukuthi khiphani imali ngithola amaphilisi, ngithe ngizozama amaphilisi, yabo. Shuthi ngizozenzela mina iplan. Alright, mina iplan every time ngihlezi ngiyenza ngoba vele ngiphila ngemali, funa imali. Hayi ngihambe ngibuye namaphilisi, ayaphuze amaphilisi,
still futhi kuyikore pain kwenzakalani-ke manje ayayisisuke yabo lapho ugcina so-confused ngoba lo muntu awusamazi uphethwe yini, which means uyadeserve ukutshona kuphi kodokotela bona bazokhipha into zama-technology baku-check. So ayagule kakhulu ngihambe ngiyenyangeni uma ngifika kule nyanga ngangingazi lapho bese ngiyibhemela-ke futhi ungami nje kudala thatha omunye umfana nje esizwana naye kakhulu thi uThembo sihambe noThembo siye khona yabo phethe emalini la ngithathe 150 ngahamba ngeenyawo ngiya kule nyanga kuyibanga kodwa ngahamba ngeenyawo sinoThembo masifika la sakhala khona egcine sithi sasabheda sibadala sibhekile sihambele into serious kangaka madoda siqala ngokuyobhema i-drugs lethu thini iwunga kulo 150 ekufuze ngabe siye enyangeni ngawo siyohlola ngawo lo 100 siphinde sithenge ngawo into ezosiza umanje obengaphilanga mina qalisa ukuthi ngiwasambe siyengala wena sibheme kuqala ngiyazi ngitshela baba ngabhema imali ngasala no 30 rand 30 rand 50 rand ukuhlola kukodwa ukuqala enyangeni yabo manje yonke 50 rand kusafunakala la uthole imali yokuthenga le mithi ke ozonikwa yona ukukhanyisa phela 10 rand 20 rand yabona kanjalo so ngizoyithatha mina sengiyibhemile kodwa ngesimo sokuthi mfethu njengoba ngisho ukuthi ngiyakhona ukuthi ngikwenze uunderstand umuntu umuntu olalelayo ngisizwana kakhulu ngathi ngifika nje enyangeni kanjani sikanisiza mina yebo ma singasiza kale la mpela actually ma ngisuka endaweni kanje ngumfana kabani ngisuka nje esimweni futhi esibucayi ngale ndlela empeleni mina mama nginalutho kodwa ngesimo sethemba ngifike nje ngafikela ukuthi ake ngifike la ekhaya ngokwenithemba kakhulu anginalutho anginani engikhuluma nje kumanje uyabuka lapho kunesinama ke emakhaya yabona amacadolo nani angiwakhiphanga ngisho enyaweni thi hayi noma sengiphumele kwitiyela cha siwayeke ithi ungakhiphi yabo manje ke iplan le yokuthi sikwazi ukubenefita lento esiyifunayo la because if uzochunta wena uzithunuthe uzidaside uzobukeka njengomuntu ozisukele lokushini alright yabo so kanti ugcwele isinamo ukukhomba impela ukuthi wena buhamba uthubeleze ezihlahleni uyabona ushona uvumbu yabo ayilo mama ngiyabona manje nisuka phela impela nisuka phansi emzume emayindaweni kanje athi awuzwa ngakho baba kuthiwa uMagosi uthi khona ubaba kuthiwa uMagosi onesonto lapho owaziwa nje uhamba ngama crushes ngithi mina eduze kwakhe impela opposite naye impela mango ngokweindawo hayi ngiyakwazi ngazi yena lo baba kule ndawo nisho ngithi mina manje nihambe la lesiwa lesisiweni senkosi la ngithi mina yebo sinyuke lapho impela la ezihlahleni thiwa kunemonya lapha inyoka ezinkulu ngithi mina wami ngesimo engibhekene naso bese ngingasacabangela indaba yenyoka ezinkulu inyoka ngiyazibambela mina mathupha noma athi uyimamba ingakanani ivala umhlaba wonke mina mangifuna ukuyibamba ngiyifuye ngiyayibamba ngiyifuye anginankinga nenyoka bengicabangela impilo kamama lesi engiyishiye isenkingeni hayi siyabonga ngani amaNkosi yami yayinhle lento yenzayo empeleni abafana abangangani bajwayelekile nje benza lento yenzayo wena eyazi nje uma wakomani wathola isibusiso yebo mama hayi siyabonga ngokukhathula inkulumo mama nokukhulu ukuhlonipha nokuyithoba nokuyimisela kude la saya khona besicela masi sihlale phezulu kodaba usizo kambe singenza njani ukuthi asizakale alo mama hayi singani zami akukho manje singanisiza ngakho ngaphandle kokuthi nje singinike lokho wakhipha imithi ngithi yaba umthathu engikhelela ngezipuni ukukhiwayo engiphohlozela wothelwayo wathi ingane yami ngisimo sokucabanga nokuzwelana nawe nokujabulela into yenzayo imithi le uyayazi na uhamba kanjani into ezikanje
sukhulile. Kepha ngoba mina lento yenza ngiyayi-appreciate-ela kakhulu, ngicela ungakhiphi imali, khanyise kuphela, yabo, khanyise nje ngaleyo mali emhlophe, yabo. Ngakhipha 15 rand only kulo 20 rand engisele nawo, ngathi 5 rand sengiyothela olugwayi nami endleleni, inkinga ayikho. Ngakhipha 15 rand ngale mithi emithathu, wangikalela kahle, ngakhanyisa ngalo 15. Hayi ngase ngibonga, hayi manje hayi mani phela ngeke niphume ningadlile nisuka kude, ngathi ngiyabonga. Hayi kwacaca ukuthi hayi phela kuzogxatshwana, ngathi hawu nami sengiphuma kwi-boundary because lo muntu sengimenze wa-understand okokuqala. If sengibongisisa nokudla kwakhe, sengimphula umoya engangokuba kwalento enginika yona yazi ngingagcina ingasasebenzi manje, ngokuthi inhliziyo yakhe seyisala ikhubekile emuva, yabo. Manje kuhamba kwami nento yakhe yena engaphethekile kahle. Umuthi uyasense, usensitive kakhulu umuthi, yabo. Njengoba kade ngisho ukuthi ngikhule ngihlala nekhehla mina, indaba yengane elingana nami ngiyazi eduze kwami, yabona. Bengicasuka even namanje njengoba ngingaka, umuntu olingana nami kwi-age yami sengiyaye ngimbheke kusise kuqala ukuthi uyiphi indlela yokwenza izinto, unayiphi ingqondo. Hayi mina ngimbone ukuthi ile nhlobo enhlanhlathayo engingayitholi kahle, noma iyo6 noma u9 nobheke phansi phezulu, ayithathe enye indlela yayo, nami ngiyithathele indlela yami, ngoba ngifuna sigcine singaboni ngasoleni endaba leyo nto eyilwisa kanti manje ukulwa kusiza, yabo. Mina yabo ngisuke ngakhula kabi, ngakhulela emndenini owahlupheka, ngilala ehlathini mhlambe 2 weeks, ngidla ngimile njalo ngo6 ntambama, ngidla ngimile ngiqalaza kanje egeyithini, ngibhekile ubani oqhamukayo, ngiqhamuka umuntu engingamboni kahle, ngitswayi ngimfishane ngiyingane, hey ma, hey khulu naba abantu beqhamuka lapho, yabo. Leyo nto manje leyo impilo engekho right, because ekhaya kunamatekisi, omunye womndeni yethu ekhaya akekho amatekisi, but umndeni wethu omunye wawo unamatekisi. So beyilabantu abahlaza engangokuba basonela sumndeni wonke, ngoba lapha ekhaya sakhe ngalendlela yokuthi, yabo, mekuthiwa kaMadlala khuluma ukuthi nje le table yonke kaMadlala sifike kahle isidlaleni nje, yabona. So basonela ngokuthini ke manje angilibona bakukhandashisa njengoba benamatekisi erenki, bebethi hey iyangena yakashozi manje, iyangena uma ukuthi khona engenile iyathulula, ayithululele yakashozi, khishwe yona ihambe, bese ikwazi ukuthi ilayishe nayo. Otherwise sikhishelwa nobhushu manje, kuyagencwana kuyajahwana le rank, yabo leyo. So to avoid umsindo, ngilayishisa aphume ukwazi ukukhululeka wena. So leyo nto yasidalela ukhondo lolubi-ke kubantu, engangokuba ngisho ukuthi sorry wentanga yethu, kodwa uthi ngiphi imizuzwana nje ingane mawakwathi nje mina ngosaziso show ingasho hayi ngiyaxolisa, sorry hawu sewenze nje, hayi ungigawula, hayi uyayibona manje, hayi lento ayikho right. Wahamba wamshuthi nathi-ke phela ngokuthi new generation sayilunga yacetha, leyo nto ayikho, thina sihlangana naleyo nto actually, yabo. Abantu babenza lezo zinto, yabo, bafobana abasekho, nabo abanye basakhona, kodwa yabo amakhehla manje ngeke ayisekho leyo nto, yabona. Buka nje thina sisaphathi kwanduku thina, wabona nawe, yabona nje. Hayi nengane igcine understand kancane noma isenawo phela leyo mazwane wezwayo kuma kubo, yabo, kodwa yabo kwehla kahle. So ngizama ukucacisa le ndawo yokuthi mfethu ngempela lento ibalekile ukuthi into uyenze usubhekile, ungayibhekeli into umanje ukusasa ungalibhekeli, yabo. Ngoba njengoba ngisuka mina la ngithi ngeke ngihlale khona, ngoba ngase ngibhekile ukuthi la kuzocreate iningi lezitori because abantu abafani. Ngizobeka i1 rand yami la, uqhamuke wena ngala uyithathe le 1 rand uyithengele inhlambi yaswidi ngala, uyabona leyo nto. Ngiqhamuke lo mina ngala sengifuna i1 rand yami, sengenze njani?
angizosuspecta wena because we blood yami wena yabo leyo nto umndeni wami sizalwa kunye nawe sihlalile nawe many years sikhule nawe or ngikhulele phambi kwakho noma ukhulele phambi kwakho but ngizosuspecta sikhotheni lo fikile la ekhaya wamabhande wesiphathi abuya ejele buya ejele yabo igama nje libheda kakhulu ijele buya ejele yabona ngisho ubuzwa umakhelwane wendawo lo mfana wale ekhaya uphuma ejele usanda kufika uyayibona leyo nto engekho right ngayibuka lento izongiholela ekukhulumeni kuzosuka iphara lendawo laleli lizo destroyer la kuzothiwa naba abantu abasilandela uSkhotheni ejele uyayibona yonke leyo mina angizwani nenkinga empeleni yabo lento engisho ukuthi umuntu ukumnquma kumina akhonzima izona zonke lezo zinto ezingiholela ingakho nginomoya omuhle ngasonke isikhathi ngithanda ukuxolisa noma ngingazi ngathi ngixoliselana kodwa ngixolise ngazo lezo zathu ukuthi inhliziyo yami incane kakhulu umuntu mebheda nje mina nginenkolelo ukuthi ngcono asuke emehlweni akho adisappear straight ngoba inkinga izokwenzeka afe ngoba yini shuthi ayazi into ayiphilelayo nemhlanje wabuyela ekhaya so ngibuyele ekhaya hlala ekhaya iqale lapho ke futhi indaba uthi manje ngeke Skhotheni lo ngeke simfakele imali inyanga nenyanga simfakele imali yokudla shuthi bayicabangisisa ngezinye indlela le nto yabo manje ngithi ngiyafona inyanga mayiphela hayibo yaziphela inyanga pheli hayibo kani sobona nje kuphela nathi asinalo ukuthi yabona ubana de ekudokotela ngase ngithi mina hayi yazenzani kanje lento ukuze ibe clear ningaphinde nifake ngisho u5 rand yabo babekukweleta nanti abansilimize mfe no hayi kuyakweletwana yabo okokuqala bangisusile ejele yabo ejele bengizitshele mina ukuthi ngizozimanagela yonke into uma ukuthi ngizoshaya u20 ngiyagwetshwa u20 ngizowumela yimi engenza icala la yabo babe wrong noma bekulanda ejele abekho wrong but babe wrong at the same time yabo lento ihamba twice manje ba right at the same time ba wrong ngoba awukwazi ukuyongisusa endaweni engisupporteka kuyona uzongishiya la ngaphandle ungabusakwazi ukungisupporta uthi angenze njani angithi wena osongiphinda ungiphushela kulobugebengu futhi mina kade ngisasezwe kubona njengoba ngilapha endlini zahulumeni bakhona nabantu abahlele emajele ngokuthi impilo inzima ngaphandle bathola ukuthula mabesejele abaningi bafo mina njengilethe eThekwini ngeke ngaboshwa mhlambe maybe ngenyanga mhlambe ka5 inyanga eyi1 yabo so njengoba ngiboshwa ngeke ngafika nje le Westville kona umunye umfowethu okade mhlambe sena 6 months ekhishiwe ejele ngifuze ngabe seyiphumile usemnyango wacela yena enkantolo phamisa zonke wathi ngiyacela an-add noma omunye u6 ngaphezulu ngisa right ngiyacela shuthi izimo mhlawumbe umuntu asebhekene nazo ekhaya mhlawumbe ukuxakeka beside kwekhaya izimo yabo zobugebengu esibenzayo akufani bafu yabo sometimes ikhona la ukubone khona ukuthi mangiphuma la mina ekhaya ngangafika ngingathi ngiphuma le gate ngithi thathwe ngesibhamu pampatheka imoto yophonseka ngale mayiphonseka ngale ufe same time much better uyihlalele la endlini zahulumeni amukho uzokuthinta lapho security higher tight ngenye indlela yabona that's why isibhamu kuthiwa singene ejele even iphoyisa impela ngeke ulibone liphethe isibhamu ya right ngayiphathi induku kuphela idongiphiwe but isibhamu yabo so lento engizama ukuyisho ke bafu lento le ba right yes but at the same time ba wrong lento engisho ukuthi into moyicabanga noma ufisa ukuyenza ibheke uyibhekisise uyibheke twice time ungayibhekile ubuhle uyiyekele ububi bayo because bona babhekele ubuhle ukuthi ya
bazojabula nabantu ya simkhiphile ejele yabo as now njengoba usho ukuthi hawu kani ba wrong and maybe keep yabo leyo nto yes ba right at the same time futhi ba wrong ngoba manje yibo futhi abangiphinda bengibuyisela yabona kulento engikade mina ngibopheleke kuyona yabo buka ke manje mase ngiphinda mina ngibuyela kuyona la ngapha sengiphinda mhlambe futhi ngiba nebhadi ngiphinda ngigoqeka futhi okwesibili ngiboshwa okwesibili manje yabo manje ukuthi mina enkantolo akusacabangwa ukuthi lo muntu ulandwe ezihlalele la kuthini wakhishelwa ngaphandle kuzothiwa mina engiyikhiphile vele ngayikhiphela ngaphandle yes futhi nenkantolo ingekho wrong i-right yimina engisayinile Zulu ngeke ngayicizelele yokusayina ukuthi ngizisayinela mina ukuthi ngiyaphuma nalomuntu uyabona so na ingekho wrong mayithi yimina engizikhiphile because yimina engisayinile la ngathi yes ngiyaphuma yabona but ukube mina ngabe ngibhekele konke lo ngicabangile konke lokho sekwenze nanokuthi kodwa nofuna bekusiza ngendlela yakho because bona bakukhipha bakubeka la ekhaya wena ngokusabela ukuthi kuzokwenzeka izinto kusoleke wena kuzoqhamuka amaphara komunye umphakathi kusoleke wena wena wakhetha ukuthi uhambe ufuna ukuyohlala wedwa ekhaya yes wena wafuna ukusizwa ngendlela othanda ngayo wena bona ababekuhlelele yona awuyithandanga wena yeah iphutha labani lelo lokho kuyiqiniso at the same time kuyiphutha labo because yabo lento ngangazi ngesilungu ukuba ngifundanga kakhulu but i-critical kakhulu because yabo manje bona benze kanjani even though ngila yeah bayakhokha why bahluleke mengingedwa yabo lento manje because bona if bethi hey mhlambe siyamnika le mali athenga ukudla ama drugs leyo nto into yami abahlangani bona leyo nto mfowethu ibona baclean ngalendlela noma ngathi wengigijinywe inkantolo awukho nomncane umthetho ngathi mhlambe udla bona yabo leyo nto yonke imithetho ngadla mina uma ukuthi bona bayikhipha leyo mali abayikhiphayo because bayikhipha ngaliphi igama ngifuna ukudla ukuthi ngithange ukudla ngathenga i-drugs lami ngathengani ngathenga utshwala ngalanda amantombazane sajacruza senzani leyo nto abasahlangani bona balindele ukuthi baze bangibone end of demand not middle of demand sengithi mina manje ukudla cha yabo ngoba yini bona imali abayikhipha bayazi yang last the whole month lezi bekade beyikhipha nala ngihlala khona uyalibona yini iphutha lakho ngoba seyidakamezana ngiyalibona kakhulu mfowethu ngiyalibona at the same time ingeke indlela engangenza ngayo ngalisa sikhathi ngingena yabona ngoba ngangumuntu phela nami njengoba ngishilo ukuthi uzibona right yonke into yakho feel fresh yeah so kuyisimo engangisibuka ngikusona yeah kwaku right but manje ngoba yonke into eyenzakalayo empilweni mfowethu iyaye ibe nesiqalo I hope iyaba nesiphetho futhi so njengoba ngilibona manje ngoba shuthi sekwenzakalana sengiyakhotha apha ngithi ngisengikhona lokukhulu okuncane okuba khona engqondweni ngoba khona umbuzo engeke ngibe nokuyibuza wona njengoba ngikubona ukuthi hey yabo manje nanga umuntu eyothi 30 hayibo sekuya 30 maybe 10 years uNkulunkulu sengaphinda ngiphe aphinda ngipha another 10 shuthi mina ngizawubhema kanye kuze kube kanjani lesisigaba ekufangize mhlambe nami ngikwazi ukuthi ngithi ye-team ngani kanjalo wayezwa lo ngihambisa izikhohlele yonke lento kunini yabo ngoba always mina njengoba ngibhema ngingane ngasonke isikhathi ayikho le ndawo yokuthi kuthiwe sengumdala manje yabo leyo nto yazingishiso yini bafu buka kahle iphara umuntu la hey we ngangitshela nje phara inja phela leyo muntu le yabo lo nto lo so manje that's why ngihloniphisa ngithi always ngingane yabo ngisho ngane nje bibe ngako wow bona wane nje bezo uwone kakhulu uyobuka intshebe ngaka buka yabo leyo
uthi uzokubuka uthi uyabuka ngempela ayibonayo nje becula phakathi emgqomeni evuka nesijumbanyana ongasibona isihlephula isifake emlonyeni ubone yabona mfowethu ayikho right lento yabo yeah empeleni if umuntu awukubuke wena ongakangeni noma mhlawumbe usacabanga ukuthi hayibo lento bathi bona nje mina ngeke ngifane nabo makuthiwa ke manje ngempela nami inside kulento ngempela nami shuthi uyophoqeleka ngidle emgqomeni buka ke ngoba kuyophoqeleka hayi ukuthi kuzophoqeleka otherwise shuthi wena uyohlezi udlinyembezi ngasonke isikhathi ngoba phela uzosibamba inkunzi wena fa usigwaze manje ngoba phela nathi sokoloza sisebenzile ngale imafoni esiwaphethe siwamananga saphiwa nje ehlezulu njengemali akubanga imvula lesisebenzile sehla sinyuka busuku nemini siye ematohweni ethu ukuze siphathele amafoni siphathele imali esinayo so wena if uzomana uqhamuka ukuthi uzoyifuna easily that's why ke ku create idumbe ngaka kulimala abantu ku percentage lokulimala abantu li increase kanjalo yilezo zimo ukuthi wena awufuni futhi ukudla emgqomeni njengoba usikhotheni nje futhi idakamizwa idlala indima enkulu ebugebengweni hayi kahle manje mfethu izona ezicreate ubugebengu yabo ngoba yabo lento sekhona into engiyibuka le idakamizwa lezi ngathi mfowethu njengoba ngithi izona ezekubugebengu khona lesidakamizwa kuthiwa ingidi yabo abantu abayibhemayo yanto ngeke umbone ngabona i-gentleman manje lawo niqondile ifaka uthayi iphethe into engathi i-tasbible like uyabona phela iziyafana nezibuko zamehla zibeke ekhaleni ngani idakelwe engidi iyokwenze ngaki i-heist into ukuyovalwa amehlo kuphihlizane mhlambe kwazi imoto ku mhlambe mase kuthiwa kubuya kuhlalwa phansi kubukwa ama footage khishwa ama CCTV kubukwa ama footage ayibili ancoyesimende sithembe kangaka lawo siphathi manje sebesile hayi ukubasile futhi bayajwayela yabo lona ngoba basukela inkolo engiyihlonipha ngokusezingeni eliphezulu uBishemba ngoba imonster yabantu manje umthole shona ngesihluthi ubona inhlalo suthi yebona mfowethu even hlangana naye nawo amehla bheka phansi ufeleba kanihlonipha usikhotheni wasigebengu usinayo uqobo lwabo uyabona manje nje mfethu exactly i-drugs lumoni wempilo zabantu all over the world uthe ususekhakeni kunesigameko enasenza so yes buka ngoba manje sengisekhaya yeah hayi it's okay right sengingasho ngithi sixabene nje ngokuthi ngithi mina okay fuck around ningafaki lutho angifuni even complain yenu request lutho angifuni lutho manje sengi right ayina ngempela futhi angamanga ngabusafona ngathatha wale sim card kade ngivele ngiyisebenzisa ngayibeka ngale side ngayikhipha nje mawuthi khona something serious yabo seyenza ezinye izinto manje indaba yabo nje vele number yabo ngiyazi ngekhanda impela kodwa ayikho into engihlanganisa nabo ngenze nokuthi bona bangangithola indawo vele ngisekhaya ongcona abazama ukuthola umakhelwane even umakhelwane oza kumina mekwaqala wathi hayi athi ngifonele ubani ekijabe uthini lalela wena ufonelana naye nikhulume okay hamba ke la ekhaya kwakho noma kini niyokhuluma naye ke lapho indaba zeniqedele lapho mina ungangitshela ifako la mefile ngiyobona ngebhokisi liqhamuka lapha ya ngiyobe sengibiza amanye yosikhotheni sigumbukumbu njengenje simngcwabe mina nginamsebenzi anginazo isikhathi sokuncenga bafu ngihlezi ngitshela ngisho abafowethu esiphila nabo emgaqweni bafowethu mina ngeke ngikwazi ukuthi ngibe full focus encengeni mina nginificele emgaqweni ngokuthi sifike savezelana izinyo sazwana sangakhombisa ukulwa sengithi sokhothamelana siyabona lonto sisi hayi lonto iyona engenze mina ngala emgaqweni isimo sokuthi incenge
because mina bengihlala ekhaya mfowethu isikhathi esiningi impilo eningi ngibhema lebi drugs ungabe ngibhema too much ngihlala kodwa ekhaya uma esekhona ukuhambeni kwakhe ngoba ubaba hayi ubaba uyayifanela nombundlwane wenja nje engingawazi ukuthi wakabani onesise esikhulu eintantele egcekeni kumina ngoba ngimazi yabo so even ubaba wakho umazi hayi angimazi. Okay. I try my best ukuthi ngitrace up ngaye ngakuthola futhi okuinfo okuncanyana but ngani mangikhuluma nomuntu enginikezwa yena ekuthiwa uyifamily yakhe ayomane yabo irespond yakhe yabo yangaba naleya appreciation ukuthi hey naku ngithola ilunga lomndeni yabo mina ke ngiyashesha ukubhekisisa into enjalo ngoba angiyifuni lento ekuthiwa isicefe angifuni ukuthi kuwena ngibe isicefe that's why ngingawucela u2 kumuntu lo wangiyiphara yiphara mina ngayicela imali it much better ngikwenzele something ungiphi imali futhi leyo mali wazi uzosixabanisa ngoba ngisebenzile la yabo leyo nto that's why mfowethu ngingafuni u2 ukuthi ngibona ngisare incorporate le2 ngazo lezo zizathu so lo ngakhombisa appreciation ngathi mina okay fuck off delete kwa account yakhe ku Facebook kwami amsusa ngangamazi ukuthi beyini bathi uyabuza lokho kade enginikezile ngathi mina ubuze yena lo muntu wakhe ngimazi lo muntu mina futhi unganongibuza isicefe soxabana bayazi abangazi kahle mina ngithe nje bengathi soxabana sheshe ungiyeke vele ngoba soxabana ngempela futhi anginankinga ngisho ukufika kini mina ngizokutshelela eduze ukuthi sogejana into embi silimazane futhi mesilimazana ngoba nginale believe ukuthi vele ngisemhlabeni ukufa kuyofika nanoma inini kusengafika ngitshela ukuthi ngihleli kahle ngihleli nemndeni wami ngihleli nezingane zami ngihleli nomfazi wami ngirelaxile ngihlale kusofa ngibuka iTV ngiyibuke kuze kuyabona ukuthula kanjalo so ayikho into engingathi nginokuyisaba emhlabeni hey ngiyasaba la hey uzwa lo muntu isikore kangaka ngiyamsaba lo hayi anginaso leso sikhathi phela anginayo futhi leya nto like ipride nompakamo ukuthi mina ngifuna angisabulutho cha uyazi ukuthi umuntu onjalo akasizakala yes I know that but ngendlela mina ngikwazi ukuthi ngisithe ngayo leyo nto yami enginayo hayi bafuna ungazisizela mina futhi end up ungakuboni konke lokho yabo so ngihlala ekhaya abanthili sesixabene okay fine angisenandaba ngibuye ngilanda umuntu wami wesifazane hlale la ngakhanda umndeni manje hlale la ngiyaplana okay ngizokwenza kanjani manje senginomndeni phela yena umuntu wesifazane fadle right yena abhemi yes right kakhulu webhema ugwaya hayi kwaya manje yabo lento angithi mina ngisebenzi phela ayimanginokushiya 5 lozi la endlini hey anginqena ubuya ungekho wonke lo 5 lozi thola ukuthi kwale mgaqweni angitholanga imali nami sengithembile lo 5 lozi engoshiya ukuthi mhlambe ngoba uyabhema naye mhlawumbe ngizowafica leyo mali uzawu 2 3 hayibo ngiyafike yakho lutho yena setshela mina ngikhipha ugwaya hayibo hayi ngamtshela lelali yabo manje so yangisukela wena awuma uzokwazi ukuthi ngithi ngifike endlini yami ngifuna ukubhema ugwaya ngushila ugwaya awusekho wena ubhemile wawubhema nale cabinet evakasha la endlini yami ungazi nayo ivakasha ifunani ngingekho isigcino phela manje mina ngizothi niyathandana shuni nalabantu ngizothandana kabi futhi ngogwaya wami ke endlini yami kwakufika amadoda nanti ayo phela ama-outami ngaze ngikuzwa kungafika impisi izovakashela intombi yakho no mina mfowethu yabona ngendlela engisuke engizithemba ngayo ngeke ngisho ukuthi ngithemba bona yabo leyo nto ngizwe kahle angithembi bona ngizithemba mina yabona so mina ngizithemba ngalendlela ukuthi umuntu othandana nami uze aphahluke yena angitshele mase kukhona something wrong ayenzayo noma ayicabanga uyenza bese ngimkhulula futhi lalela umuntu asekhaya nkosazana nginamali mina ngisikhotheni yabo bheme unga ya so khuleka yabo hamba wena impilo yakho caravan wenze yonke into ufe emothanda
wenze whatever but kungabi khona lo suku ozothi ucabanga usazi ushoza yabo ngoba uzobe uyicabangela inje usikhotheni nayo futhi ephinde eyacaravana yaqhubeka nempilo yakhe yabo so iphelile manje episode awusixoxela indaba ezize ngayo namhlanje so yeah yabo empeleni le ndaba esize ngayo kahle kuyiyona ndaba eyangiphatha kabi yajula futhi ilapha la njengoba ngisho ukuthi ngase ngixabana nabo uxabane ngwami nabo seyithini into manje seyithi fuze ngiyimele engangokuba ngidinga imali ukuma akukho kunye ukuma ngaphandle kokuthi ngithola imali the worst part sengilandela umuntu wabantu ingane yabantu ngazoyihlala esala so nayo fa ibe covered ngenza isiqiniseko ngisho uma wayayibona abona ukuthi ihlele emndenini ephilayo alright o covered so nginyongi zama ukuphoqoza amawayo ngalo limlwethu ubugebengu ayina naye angiphe mhlambe lo 300 200 yabo kodwa nakona ngicine ngizibona ukuthi ngirong because manje naye uzobe sebuka ngendlela hayibonanga uzokwenza usikhothini yabo lo nto phela ngeke manje ngathi mina ake ngiset up ischeme yabo manje khona into eyenziwa ema-movini sometimes sokuthi uzobona mhlawumbe oTony Young oDolph obani kubekwa ithebuli kudwetshwa ama-map ukuhamba iy'moto ey'ncane kulama-map yabo ugcina ungasa-understand uma ungazikwenzakalani nami I tried into ekanjalo uyabona manje because into engangiyoyisusa kwakuyinto engangazi ukuthi le iyo usuku langalolo langa isiqalo sayo kuyovaleka ngisho iy'teshi uqobo kuvaleka ama-TV kumane kubone kuzoshintsha kumane kudlala iy'ndaba esithubeni ungazi iy'ndaba ziqhamukaphi ungakashayi breaking news yabona kuthiwa nje hayi emergency faster news ungabisazi u-understand into kanjalo ngoba ngangiyofuna ukungena komunye womuzi esengitholile ngawo ekutholeni kwami ngawo lo muzi ungathi unegolide le golide alinalo inani actually ukuthi mhlambe mekuthiwa libeka kwi-scale mhlambe ngakukhiphela 400 million noma bani but imali enganginenani layo ngoba ngakhona 300 million and lo mlungu lo uhlala le mali ihlala kwi-safety lento ngiyithola kanjani ngiyithola mina ngalo ntombazane esengithandane naye manje ngiyithola ngokuthini uma wakhe sebenza kulomlungu so I try my best ukuthi ngimarinate ngalendlela ezomenza ukuthi zizehlele lezi news ngoba ngiyazizwa ukuthi zizongenza should nami yes kwalaba bathi afuna 500 bagcina sebethi boss uthini boss yabo uyakubuhamba ngemoto yes I try my best hayi kona yona iyangikhetshapela iyangitholele yabo lo nto end up ngibona ukuthi is not necessary ukuthi ngizonongikhuluma nalo akazi lutho yena uyezwa kuthiwa kusengashiwo ukuthi into engekho agijima azoyitshela mina it's much better face to face sibe kuyitiye noma wakhe sihlale nje impela sibonisane njengabantu abadala hayi hambe bese yabo manje lento yamanyanzima kakhulu ke sengiyicabanga ngaleyo system yabo ngizokwenza kanjani phela lo muntu I respect eze lokhuzana uma wentombi yami yabo manje mase ngiphinda ngimzela nini ubugebengu buhaya kangaka uphinde futhi kuphonsa umsebenzi wakhe kuyi-risk ngoba phela ukudisipeka kweboss yakhe which means ukuphelelwa kwakhe umsebenzi naye kuyena ungaphela which means mina ukumdistebhela iboss ithi naye angimkhafu yabo manje shuthi actually ngizimisele ngifuna ukuyiqalela ukuyimisela ngokuphatha imindeni emibili ngoba yilo wami wasekhaya fawume nawo ubumndeni nalo muntu kuyena esengimfaka under risk yokuphelelwa umsebenzi ukuphelisa abantu abakhe
is supposed to be ngimkhave shuthi le salary ayithola lapha yokuthi akwazi ukucoverisha umndeni wakhe it's much better noma eyekile lapha but still ayithole. Ayi manje kusho ukuthi if ngiset up ischeme impela imibuzo ohamba phambili even kubona laba bafowethu esimini nabo sithi ya siyaphambili usho njalo bafowethu manje bafo sithini ngalo mama le salary sizoyimela njani ngoba uhola 2.5 every fucking month. 2.5 so mnika kanjani if we siluza yabo ngoba phela is do or die. So kungenzeka it's either you lose it's either you win. So manje fa ube nesiqiniseko kodwa sokuthi uyicabanga twice lento seriously because unako ukuthi uluze but aluze naye umsebenzi wakhe. Already you put him on the risk, so how you afford it ukuthi abe right. Mina hayi yabo manje nami sengiza ngalela khanda lomndeni hayi mfuthu lalela la sayenza lento mina na kanjani how I afford ukuthi abe right lo mama no matter how you lose ngaphandle ke mawukuthi ngifile it much better shuthi ngife kunokuthi ngivumele ukuluza ngoba I put her in a risk even myself I put him on risk yonke into i-risk kahle kahle it's much better kodwa ke kufe mina kunokuthi ngiluze lento naye aluze. Oh so hayi nawe uyazi mase nihlangene impela imali phela funa lento esikhuluma ngayo ngempela ngiyabona manje ngicebo uzongenza lo ngihambe ngemoto ezithandwayo yonke into isho kumina manje. La insuku ziyahamba lento ngicounsele for 5 days only 5 days trace up ya 5 days. Avumele umama ukuhlangana nami ngimbone ngimbizele edrobheni sihlangane ngimbizela nje hayi nezindaweni ezinzima cha sitholane nje la ku-KFC siyohlalela la ku-KFC it's the first time engibona yena usezwile nje kuthiwa ingane yakhe ithandana sikhotheni idalwa insangu asazi noma ebheme ungasazi kahle nje kodwa sikhotheni nje manje yena usa expect ukubona usikhotheni eqali yabona lo wengane yakhe awumebona manje ubona umntwana wenkosi lento kade ngisho ngithi uyabona sometimes inhlalisuthi ukuba iNazareth mfowethu kuyasiza at the same time kuyabheda ngoba ku destroy inkolo yabo hezi ubukeke ngathi inkolo yabagebengu yezigebengu but akho njalo angifuni wonke umuntu abe nalo lokuzana leyo nkolelo inkolo ayihlangani umuntu uye usenkingeni at the same time ngifuna wazi futhi ukuthi lokho yena suke kwenze kusitha ngoShemba ukwazi ukusitha ngaye ayena umsithi wamahlazo umsithi wezimo zempilo ezizokwengama ezibhedayo uyabona into kanjalo hayi ukuthi akusithele wena amahlazo wakho wenzayo ukuzohamba ulala namadoda abantu ufeba nezinto zabantu wenzani ukuthi uShemba uzokukhava lapha ahlangana lezini ukukhohlakala kwakho uma ukufa ujeze ngako angeke futhi umbone efike ekumisela lokho cha ngisho ngathi ulwandle lizokweqhiba sinalo ulwazi uShemba uye kuphela emhlabeni wonke osakwazi ukumisa ulwandle kodwa ngeke wena kumisele ngoba usuke naye ebona ukuthi uzojezela izono zakho. Ngihlangana nalo mama la ngazama ngayo yonke imizamo mfowethu ngayo langa angizange ngalala for 3 days ngiqhekeza ngale ndlela esezingeni eliphezulu uyabona emingithi esezingeni eliphezulu ngiqhekeza ngenkani yabona uma ngifike ngishaya isicapha ngisishaya sihamba sibathathu siphatha amathosi sengiorganize namathosha amakhulu ungathi amaphoyisa
ngifuna ukuthi noma ngingena ungangiboni nje kwamina vele ubuke ngisithenge ngichicha amehlo yangibhekisa awusangiboni la yabona asifuni futhi into eziningi sifuna into ekhokhayo actually sithatha ifoni sithathe lokho kukhokha une plasma esile Samsung bani siyayithatha yabo sifuna lezi zinto ezincane ezikhokhayo kodwa hayi into ezonoyisinda la siqhubulayo ne-fridge into esoyidayisa 200 700 sigcine cha ngifuna into engazi le mhlawumbe izothi 1.5 yabo o triple camera ama 4 camera yabo leyo nto amafoni kanjalo hayi isipolipoli ngisixoba ngebhuzu sihlihle phansi mina ungaphindi uphathele ndiphi ingane lento idlale ngayo ngimjwayeli ngiphume lapho ngishaya imizi mhlambe izoba u5 majali mhlambe 5 ebusukwini nje obuyi1 ngokuthini ngifuna ukuyokwenza qale isiqiniseko sokuthi lo mama ukhavadi uzifila happy ngokuhlangana nami yabona nami futhi ngifuna ukuthi ngiza kuyena ngiyisiqiniseko sokuthi inkosi yami ngathi bengiyemshadweni yabona impela ngoba ngifuni akube nalesi sithombe anaso sokuzwa ukuthi hey ingane yakho wena ikusikhotheni hayi impela ngibukeka ngindlala isuthi nenwele eziqinqe kahle ngayifaka ngisho udayi zamnyama zathula yabo ngiyafika nami sengihlisa umoya ngathi angikwazi ukukhuluma ngiphathwa iBP iphika yebo ma hayi inkosi hayi uNkulunkulu uzosisiza hayi yebo kuphela ngiyebo nje inkosi uNkulunkulu nguNkulunkulu phambili uNkulunkulu yabo ngoba mfowethu vele ayikho kahle into ongayenza emhlabeni ungazange wamthandaza uNkulunkulu yabo so ngikhulumisana nalo mama lo mangikhuluma naye lo mama ngimbona ukuthi yena unako ukuthi ayixwaye lento buka ke isigebengu esiyimi ngisuke ngithi mina mama wami empeleni la kukona konke kade ngifuna sikwenze mengihlose nokuthi ngikunike lokhu ungangibamba ngifuna babone phela nabantu bangazi ungahambi kahle idolobha lelimazi le ngazibamba inkunzi lezingane zibuya ngokuzolala imvalaphi njalo lengimnikezayo ngiyangimnikeza le mvalaphi ukuthi mayikoba angivalanga ngesibomo hayi ukuthi le glue yayo ayinamatheli cha iyanamathela kodwa ngesiboma ngivalanga at the same time ubone ngusikhotheni mina nginalutho ngizame ngokusezingeni ukuthi ngifake o200 mhlawumbe ababili 100 rand mhlawumbe abathathu usho leyo imali u700 rand the rest o20 rand 10 rand 10 rand 10 rand 20 yabo man umethi buka kuhlaza awu200 abangako 100 asabheki nezingane zizokubamba mawungabuki kakhulu yamfonyoza ufaka awundodana lalela ke mawami okuningi sesokukhuluma ngocingo ngoba isikhathi kahle asisekho and ukhumbule ngoba abantu engixhumene nabo bayinkinga kakhulu empeleni uyamazi ubani nobani ngisho nami labantu abaziwa ngokuthi ama serial killer manje sengize ngathinta bona mawami ingakho bethi nje nami ngisheshe ngikhulumisane nawe and the same time wamazisa or what when you out on this deal ushuthi when you out ngokwempilo yakho mina nami ngiyobe sengicimeza ngibheke ecaleni ngithi uNkulunkulu uyabona bayokubulala mama ngingabindi abazalutho nami futhi uqobo mhlawumbe ngase ngikulandela ngazi shuthi ma please sisayithanda impilo sisathanda ukuphila singazifaka enkingeni singangena enkululekweni ayabona na ukuthi umama yonke into ihamba right la hayi lo mfana ukhuluma impela ukhuluma ubudoda kusho ukuthi lento ayikhuluma into aseyihlelile ayicabangile awuthule ubukeke ngoba manje silishaya phela usuku lokuthi siye khona ayi zihamba ikhathi usuku lokuthi siya khona kahle siplanile la sofika khona la ngabo 8 ngale khathi zama generation zama lo masopi because njengoba sifuna ukungena ngalozo zikhathi ile sikhathi semoment esine show ukuthi nisuke nihlangene nomndeni nibamba liyo sapha nibuke lo masobthizeni mhlambe osuke sekamerweni kuphi yilo osuke mhlambe efunda yabo sefuthi okuma higher grade
uyatadisha ngoba hayi lokhu grade bani noma small grade lawo hayi uma ungakabi EFT nje awukhona ukutadisha ngisho ngalezo ikhathi. Manje inkinga ukungena la ngihambile ngahambile lo mama ngamhambisa lo mama ngamnikeza yabona ukumnika umuntu into azongayinaki kwasayena ngoba even yena wenganakile ukuthi kani uhamba ne-escort engaka ngimnika ibag thizeni emnandi enhle nami ngimfakele nje amakha yonke into right no drink eyothandayo plan nawe uya-appreciate phela una unikwa ikufana ukuthi unikwe indodana yakhe umuntu uthandana nendodakazi yakhe indodana kanti ngimnika ikhamera encane le ukwazi uyabona ukuyi-driver with the remote mina ngim-follow up ngemoto yami encane ngiza ngayo uzongena yena ngiyambona vele ehlika etekisini ekuthiwa yayongena lapho ungena nayo le yabo ngine-show ukuthi ekufika kwakhe upress ibhele ngqingqi ngathi beqalaza lapho kumakhamera ukuthi uyena naye vele unelahlukhanda ebhekisa intaba le nale ngiyayikhipha kuyena ngiyayifaka naye ngaphakathi ukungena kwakhe ngaphakathi la ngiyikhipha khona ngiphuma iside layo mina ngizenzela mina-ke manje sengiyifunela mina amakhamera la mangaphi yabo yonke into nje iview yakhona imi kanjani yabo ayi ngikuthole futhi konke leyo information angigcwalelwe nje nami ngiyisende kulaba futhi hayi bafowethu nayi full information yakulo muzi sengiyitholile imi kanje ngathi isithombe sala nangu umuntu umnikazi wale muzi nangu lo muntu ekuyena esimdingayo nale mali yabo nangu nkosikazi wakhe iy'ngane zakhe yonke into nathi shothi complete bafowethu ithi nje phakathi siwayina kanjani hayi gquma iphalazo ncinde ukuphifa okwenziwa konke siyakhona phela ngeke le nto iseqophelweni phela into yoqophelelane manje masiphumelele hayi sasibovu hey ngiyeda ngathi mangibuka ngathi mina kodwa uNkulunkulu wami uNkulunkulu mfowethu sometimes unenhloso yakhe nefiso zakhe yedwa angafuthi angayishare engangokuba uyayishare mhlambe ngabe wasitshela kodwa ngoba akashare azange wakhona ukusi-advise ukuthi hayi namhlanje oro ningenzi ngoba abawu-3 kule scheme njengangisuke nazo ngokwebugebengu sethu sele enkundleni basala khona enkundleni engangokuba nami ngahamba ngokucacamezela sengilandwa kwenye indawo ngoba sadubuleka ngale ndlela njengoba laba badubuleka basala same time mina ngashayeka 3 la onyaweni lodwa yakhala la nje maseleni yakhala ngezansi kwedolo yasheka kaleni ezansi kwangahambeka ngokuthi ke phela mfowethu ngangishilo ngathi it's either ngiyayenza or ngiyafa because khona ukumphefumula kuphumi ngiyazama ngiyaphambili angihlehlelele emuva ngiyaphendula nami ngiyaphendula ngiyehuduleka ngirole kanjalo ngikhala katheke emobile ezihlahleni la kunezihlahla futhi cha komgaqo ngikhala katheke phakathi la kukhulu konke kwalento ekuthiwa umhosha ngene umhosheni la ngizwe zisho phezulu khiphe okuncane lokhu wesipolipoli sefoni ngibiza manje biza Metatex angisakwazi ukuhamba yebo nayo le Metatex engibizayo on due ngoba yini umuntu naye futhi engimsethaphile ndoda uzofika uma ukuthi khona i-emergency uza nge-Metatex into engeke ibe follow one in squad kuyaziwa la size khona sesiqonqeni uqonqa ifenqena ukudrive uzibizele i-Uber ibizele Metatex request anankinga so manje banibamba kanjani mhlawumbe umama ngabe washo noma mhlawumbe khona nje abantu bona ngayi security ngaphakathi umama ke lapho akanaphutha ngithi ngifuna ukusho impela lokho ukucacisa lapho umama anaphutha Nkosi yami konke kuyena kumsulwa
La indaba izobonakala kanjani ongeneni kwethu siyangena ngaphakathi kuneyindawo yabona khona i-technology mfowethu emhlabeni iyakhuphuka futhi ngempela inzima manje sekukhona lama-alarm like angazi ngayithi alame kanjani le othola ukuthi awukhona ukufika la or awulithinti le wall le akumele uthinte loludonga because wathinta loludonga uliyasha i-alarm and le alarm li-silence alarm akuseselona le alarm ozolizwa lithi report emuva li-reporta le kuleyo company mekuthi i-blue company laser company li-reportela bona hayi wena wabona everything nje i-right ubambile abantu bakho ngoba la siyangena la ngena ngohlaba athi qhamba ngoba lo mlungu usho phela nawe uyazazi ukuthi unemali yabona le labo sofa bafika uhlala kusofa uma uhleli uyapheqeka la pheqa kanje uhlala izibhamu la uhlala yonke into le sofa engathuka isimanga ngoba even ukhiye we-safety uzovezwa unkosikazi naye unkosikazi isho ukuthi sebukile isimo ngoba manje ngifika la siyangena okay siphuma ngama-position ngithi ngade ngithatha iy'thombe la ngoba ngenzela yona leyo nto ukuthi sazi ukuthi la i-view kanjani yonke into ime kanjani ngalana okay sigade yonke indawo la ngiyafika okay fine labantu izithombe zabo nginazo zonke okay engayitholanga ngiyitholile ngimama kodwa la khona intombazanyana engekho kuyona indalo eseyifunda ugrade 10 futhi i-AFT iyadadisha isekamerweni layo obelungu ke bazilima angazi noma ngathi bazilima noma kanjani futhi kodwa bona bayazi uthi dadisha umlungu abefake amakhulu amangaka ama-earphone akezona ukuthi kwenzakalani ukukhala lama-earphone lalelo Rihanna yebo lo uthi wafika ngenhlokohlela into enkulu wakuboni lo wafika wayincikisa la kwathi kuyaqala ukuthi kumbuka lesibukweni ufake nevele nebhalaclava akaboni buka nje buka into enkulu ishange extended wabona umntwana ukuthi chopha bami bonke phansi chithekiyani angithule ngathi angisekho obviously naye ne-TV siyithule ngale njengoba ekhipha nama-earphone phela uyezwa nangale sekuthula kusakhuluma umuntu sekuthulekile uzwe ibhuzu kuphela qwa nakhona le maphasage kunama-escort akhona ngendlela engangiyidwebe ngakhona leya map ngangiyoshaya njengoba ngisho ukuthi into eseqophelweni eliphezulu eyayizotrenda umhlaba bagcina sekutrenda nina indoku manje uyo-end up itrendisa thina ngembi futhi iy'nkinga yabona manje kanjani-ke lapho njengoba leyo ibamba lengane efundayo ngale kamereni okay la sinanamalokhuzana sinanabo-over khona o-over la badayisa nje leyo bekudlala la iy'ngane sithengele bona siyakhonekthana sonke ngiyayithola la okay right everything clear clear okay sure so wena lo naye lelane sifuna lezi zinto manje mayelo muntu impela nawe uyabona ukuthi iyona mcebo wakhe iyona kufana ukuthi iyona mpilo yakhe lento engisho le yanto i-do or die naye usho ukuthi wesho ukuthi hayi ancamafe ngoba saze satshelwa unkosikazi yena efa futhi ngempela ngokusitshela ukuthi iphi umsebenzi imali iphi ama-gold up kiwe safety number project yonke into sifuna yonke into imoto one sasuthatha yonke into siya thathe eyimboya hayi indaba yokudala le mani isikhathi siyahamba la ngaze kufika ama-security nje noma eyijekela abone ukuyonakala la yabo donsele ngane yakhe rafu bambeke inwele diza loku khumule hlumpu ingo hayi futhi ngikhumula ngiyayiqaqa inkinopho ngawana or uziphi no khipha khona la kula mengivula la ngathi ngibhoyisa indlela ekufake ngayo ngiphethe extended
i-47 extendiwe nginamanye ama-bullet gun lama magazine afakiwe khona ngikhipha wona khona uRambo hayi into encane yombesana ngikhipha uRambo ngiyisika kwazawegwaza le ngubo ngiyayikhekheleza ne-ayina liyavutha seliphenduke elibovu ngiyalibhadeka futhi ngokushesha lesisweni sale hayi wafa kodwa lo mlungu ngibonza ukudlala lo actually ngoba la into esiyifunayo ilento imali igold asifuni imphefumulo kodwa lo mlungu unenkinga ngamthatha ngamhlalisa phansi I'm sure if umuntu ekubamba ekuhlalisa phansi ukufasiwe right ithatha iplastic ekusisa ngoplastic inyawo noma ethi izandla noma ethawe kodwa plastic mfethu ipheni ya plastic idopu kakhulu but hayi lo mlungu hayi nga-end up ngibona lento kuze yenzeke fast thathe lo mama lo thathe lo khuzana i-oven don't i-oven ngibasa i-oven ngibambe lo mntwana phonse phakathi ngivale i-oven ngidume i-oven jike nengane thathe lo mama nayi TV yabukile lapha ya big screen ingaka 22 inch nombani buka ke nangumntwana ku-oven hayi ke manje ayabona hayi ngane yami iyafuthi ngempela leyangane I think ngoba bangenamsakhono ukulandelela nokuthi ngiphindele khona ngesehlo esasehlakalela angifisanga nami ukuthi ngiphinde full focus akubona but liyangane showcase liyaba disable or mhlambe nayo end up ihamba ithule emhlabeni ngesimo esenzeka kuyona traumatized showcase yaba traumatized and yayisayincane even yena umama uqobo khona nje i-confusion abanayo yabona ngoba akudlala ukubuka umntanakho yabona so bukela ngeke hayi stop yabo manje asanayo yenze njani ufisa ukuzibambela ufasekile mina ngiyiboss ngihlele esihlalweni esijika ngishisa umtsikile idomude nje mina say stop boy kusuka umunye lo stop lapha where is it that's it under the coffee under the couch oh elo sofa lo mnumzana la goloza nawe akhipha lezi ibhanyana zakhe labo ayiphinde sivule la sibhekela there's a key for the safety awu sifthi mangifika kule safety la le safety like ikhabethe lezitsha wena ukela kuyikhabethe lezitsha but khona la neplango nje ongekulinaka elincanyana olithi mayislide ithi uvele ku safety ke inamba la indawo kakhe asifaka ukhiye thina awuzathi vula nje kwabe kuyiqhathakela lona egolide angisabuzi ngesikhwama ngijikjela owubona kwahloko imali siyayikhwekheleza siyifaka lesikhwameni okay sesitholile sikufuna seyizinto masiphuma la njengoba siphuma ama security always silibambile i-security la eli on jula but i-arm response ayikho la ingaphandle showcase so njengoba kunale sensor alarm yiyo lesiqhatha ke manje size end up thina siluza sesiwinile yabona ngokuthini manje ya alarm la asiboni kani alamele arm response ngaphandle arm response iyabona ukuthi house number bani kanje kunenkinga fast ithi i-escort khona ibona ukuthi urepair iyafika khona yasho ila kwaqhuma khona hayibo kwakhuzwa isimayi kwabaleka manje lawo manje thina sizamela ukubalekela ukuphuma manje ukubalekela ukuphuma kwethu izimoto zethu azikho langa eduze komuzi umzini size ngeenyawo maybe nje i-distance anyana but ukuthi sifike emotweni ngoba ngeke sikhona ukuvela ngeemoto la kulemizi yabo esize kuona ngoba sibalekela yona i-arm response le kusekuyiyona esibambayo so yona yahlakanipha sishange system nayo yangafika
yayihlwanyela kuqala yona, yafika ngokuqala ikobe nayo ibheka isimo kwaRapid, yabona ukuthi idinga i-backup ukuze lento kube a big war, yabiza enye i-backup, kwafika nje inqwaba yama-security ahamba no-SAP. Ngangiqala ukubona ngisho abagqoke iy'ngubo ezilike amasosha nalento ezinamakhanda lezi engathi nje amasosha le emahlathini, agqoke into ezibuhlaza lale emahlathini lapho. Wadutshulwana mfowethu, kwasweleka-ke abafowethu abathathu, engangokuba kwasweleka ngisho yilunga lami. Lo yilunga lami ngokomndeni, ngokuzalana, uzalwa u-anti omdala. Futhi manje usubulalisa ingane Ngiyabona leyo nto yilapho la mfowethu nami ngishawa nembeza kakhulu, engangokuba ngavumela yonke into at the same time ngiyivuma ngiyiphikela, ngoba angisabali ukuthi kuze kufinyelela lana through mina. Sengibalelele mina ukuthi mina sibiziwe thina nomfowethu la, silimala kanjena nje endapesho nomfowethu ngokuthi sibiziwe nathi kuthiwa sokwenza. Umsusi wempi akazi kusho isiZulu. Futhi sisuke siqinisile ngoba even udrive emotweni igingqika kuyishithonto, kodwa uthola ukuthi kuthiwa udrive usindile yedwa. Ubona ukuthi yabona-ke le nto iyamqhatha kwasayena, ngoba manje kuthi usinde kanjani abantu 22 wabantu noma 15 wonke owashona emotweni, wena wasinda kanjani? Wesazi yonke lento masikhuluma iqiniso isuke ngeyidakamizwa. Yes. Wawumuntu oqhelelana ngomndeni, wawumuntu oboshwayo ngeyidakamizwa. Yes. Kumele ube nemali manje uyimele ukuthi uzo-afforda iyidakamizwa. Yes, uku-afforda zona, uku-afforda nempilo nje. Kodwa iyidakamizwa izona ehamba phambili. Actually izona, ngoba yizo vele ezihamba phambili for yonke lento kuze kufinyelele kulunzima uku-end up okukhulu kuthina sonke. Lento engishilo ukuthi yabo manje mina ngizifaka put in a risk in the two families, yimi ngapha yilo mama ngala, ngoba phela naye even though engekho la but u-involved, yibona, because naye usabhekile ukuthi mina umlungu wami ngoba wahamba lo mlungu asakhoni phela ukuhlala la naye sekwenzeka into ekanje, asenathemba. Uyabona, noma ethi kuthiwa okay bashonile babanjiwe, ngoba impela sagcina thina abanye bethu bebanjwa. Uyabo, ukubanjwa kwabo kodwa ngokuthi-ke sizinkabi nathi esizithumene zaxhumana nezinye zamaphoyisa, sakhulumisana namanye amaphoyisa, nakhona lapho ukukhulumisana namaphoyisa kumanje ilanga endapha ngigxila kwi-drugs. Xiliswa ukuthi sengumuntu ofana nomuntu othubeleza, sengiyabaleka ngoba phela sengixhumene nemaphoyisa, ngaxhumana nezigebengu ezinkulu ezisezingeni, ngiyaboleka. Angisena mali phela, ngiluzile imali mina kade ngiyoyithola lapha nalomcebo wafa abantu, sekufuze nabo sibe nesandla sokuthi abangcwabeke. Umndeni yethu siyayazi kwisiphi isimo, nalamaphoyisa nawo adinga lento siyibiza usithi smokole. Nawo phela ngeke bathule kanjalo, yabona, ngoba ukufika kwawo i-SAPS ifika nama-security, akufiki SAPS ye-local, because eyo-local ngingasho ngithi corrupt, ngoba siqale ngakuyona. Siyaxoxisana madoda, bafowethu, singalimazani, siyazana, sibandawona, sifuna imali. Usebenzelana, hawu mfowethu ufuna imali, hayi nami ngifuna yona mfowethu, kushuthi asicabangelane. Uyabo, iyona iyoyifikela emva kwesikhathi engathi ayizwanga noma izwile isigameko. Uyabo, so le security mali fika liyabona ukuthi bayadilay, labiza umakhelwane. Uyabo manje, so manje ngifuna ukuphinde ngibuyele emuva. Kunomuntu ongakayiqali manje iyidakamizwa, ozwe izinto enizikhulumayo njengephupho noma njengemuvi, engazi ukuthi uma ususeyidakamizweni ugcina usuvuma zonke. Ngisho kuthiwa thatha isibhamu yobulala umuntu, uma uzothola imali, iyidakamizwa ziyakuphusha ukuthi hayi
into ongakaze uzalwe uyiyona. Ungathini kubantu abangakayiqali idakamizwa sesigoqa nje obisidla amaningi esake nje sekunanomsindo ngaka? Ya empeleni mfowethu ngingabeka ngokuthi mfowethu Nkosi yami ngiyacela ngiyafisa ngithi shembe ngenelela Nyazilwe Zulu usiza abantu bakho batidekile futhi okwangempela mebesacabanga nabangenile kuyikona ukuthi phela it depend khona lo usacabanga khona lo thola ukuthi usengene but usenayo leya chance easily yokuphuma because kuthiwa igate likhulu long encane elokuphuma baqinisile yabo. So wena usongenile but usenayo indlela yokuthi ungaphuma like awukafinyelele emzimeni omkhulu ayikho into esengathi kujahisa ngosikhotheni ngoba bajahana bebo njengoba ubona mina kunamhlanje njengoba ngisho ngithi ngile emgaqweni ngistick khona kangaka nje true ukuthubeleza nokusaba ngisengahamba nje ngithuke ngikagwa imoto ngala nangala ngigoqeke ngifakeke le emotweni khanye lapho ungigcine mhlambe ngalelo langa leyo nto ke amukho umuntu ongayijabulela wonke umuntu uyayathanda ukungcwaba ilunga lomndeni wakhe kukhulunywa ukuthi hayi ungcono sibonile noma ithambo manje wena ungajabula yini uzothi ithambo lelunga lomndeni wakhe awuzange walibona ngenxa yento elizenzele yona ake uyithathe mhlambe ke leyo nto mo ukuthi usangenile noma usacabanga ukungena uyithathe lento hezi kumuntu omthandayo kuyena omthandayo amsho umuntu omthandayo wonke umuntu uthanda umama akuyithathe lento uyibeke nje esayidini la mamakho yabo ngoba njengoba ngisho ukuthi wonke umuntu uthanda umama hayi ukuthi ubaba sibathanda hayi siyabathanda but if seriously ngempela umama ungamthandi angeke ukwazi ukuthi mawuhlabwa noma isipiki noma mefuthi hawe ma issue yabo into kanjalo ukusho ukuthi nje actually umuntu umthandayo umama wena osonengane ingane yakho uyayithanda showcase kodwa ukuyithatha le story sami noma lenkinga yami uyibeke kubona labantu bathandayo abayimalunga akho omndeni njenganami engiphila ngaphansi kwengcindezi namhlanje true of into engazi create la mina ngoba phela lento iyonke kahle ukuthi creation yami ngoba i-drugs mina engalisukela alizange lasuka le khona leza kimi. The second things yimi engasukela umfowethu ngazomtshela indaba zezimali ngenza imizamo kazi ukuthi ngikwazi ukuzuza manje ulimaza umndeni eminingi umkhwekazi wakho akasasebenza wena usemgaqweni imindeni yabantu abawu3 abashona so manje lento indaba eyidakamizwa ayilimazi lo muntu okuzona kuphela kepha ilimaza nabaseceleni. So bafowethu sidla amaningi esake ngiyaqala ukuthi sihambe size sifike esikhathini eside kangaka bafowethu siyacela kukho konke sikukhulumayo noma ngabe wena umuntu othanda ukudlala kodwa mfowethu ake nibe serious idakamizwa njengoba eshilo umfowethu ukuthi ubugebengu omningi budalwa izona ugcina wenza into nawe owawungacabanga ukuthi uyokuyenza. Ngakho bafowethu siyacela nizama ukuqwashisa izingane zenu uhlelo olumalungana nokuqwashisa izingane nokuqwashisa abantu abadala ukuthi beyibhekelele bengagcini beyithola bese imeni zabantu abenza izinto ababekade bengayihlelile njengoba ke lapha wethamele iMPTV1 how I ended up in drugs akuhlelo noma kuyingozi engaphathi kwestable MPTV1 nasilanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ngeyigeme zabo abadlule kuzona ngenxa zidakamizwa. Ngakho ke siyacela nizama ukuyivikela nani igama lami nguprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakamandlakazi sengincenga.